Ngibiza ke manje na abantu abadala omkhulu bami bathi mangibuyele ekhaya ngoba indoda ayisekho. Angigoduki ngokuhlala ekhaya. Yonke into yami isemva ekhaya ayikho la. Ayike ngaloko ngisaba nami hayi kodwa ngagcina ngigodukile. Mase ngifika ekhaya ngihlupheka ngangingaka ke mina. Ngagqoka size 20. Kodwa ngingumama. Mase ngifike ekhaya bajabula abantu abadala ayike ngahlala ekhaya bafika bathi nansi into esikubizele yona. Ngathi mina ini bathi bona kunomsebenzi esukubekele wona. Ngathi mina uphi umsebenzi? Mina ngangakaze ngisebenze nje nhlobo kobelungu. Bathi kanje isandla. Bathi nangu umlungu ozomsebenzela. Kodwa lo mlungu uphesheya. Njobe phesheya lo mlungu ubheke nganeno, ubhekela ukuthi uza la. Ngathi mina ngizomthola kanjani? Bavela Ushembe bathi sizokukhombisa. Mayisefikile sizokulanda siyonhlanganisa. Obani laba bathe na umsebenzi sikulandele wona amakhehla kini Amakhehla kithi kwase kuvela noShembe kwase uvela bathi nje nanga umsebenzi esukubekele wona esukulandele wona njengobana usungcono eguleni uzosebenza kulomlungu yokusiza ngakho konke. Ngathi ke mina kumlungu ophesheya uyofika nini bathi sokuseduze nanga usebheke ngala uyeza. Ngathi mina ngomubona ngani bavela Ushembe ababa u2 bathi sizokukhombisa nathi sikhona. Ayike ngathula ke ngahlala ayike ngathola elinye itoho nje lasengadini la imana bamhlawumbe yakwazi imana ehene ngithathwe ngumuntu mama ayike sasebenza ke lapho sebenza ngihlala ekhaya mhlawumbe nje kwaba yi3 months. Bathi ngomsunguluko ebusuku bafika Ushembe bathi ungayi emsebenzini ngolosithathu. Ngathi mina ngoba yini bathi yebona ke kufanele uhambe uye lapha ePort-Natal la kufeswa khona. Ngathi mina ngeke ngingayi ngoba ngizophula usuku lami. Bathi yebona uzungayi kanti emsebenzini. Bona labo Ushembe uyabazi nje noma uyibonela amakhehla? Ngizibonela amakhehla nje. Phela sengiqala ukwazi manje ukuthi kwakuwuthingo nomqali wendlela ngalezo sikhathi. Kwakuwuthingo nomqali wendlela. uNyazi laligqoka ibhande. Ayike ngithi mina laba abantu ayifuthi ke mina ke nje ngeke nje futhi ke ningayi emsebenzini phula usuku lapho. Fuke ekseni ngolosithathu ngigeze ngigqoke ngene ebhasini qonde emsebenzini. Ngahlika emarket ngasala ebhasini esigibela ephambi kwayeya lapha esiyakhona. Ngalandela ngezinyawo. Ngithe mangifika la phezulu eManaba. Kufanele mina ngiye ngaka kanje ngo-left. ePort-Natal kungala ka right. Kakhutshwa into engazange ngiyibone koshayeka phansi emgoqweni etiyeleni. Ngakhubeka ngathi ngiyavuka ngihuzukile lapha emadolweni ngiphuma igazi. Ngahula kancane ngathatha iphephe lapha ecaleni ngamamathisela la emadolweni. Angisazi ukuthi ngizothini. Ngahlala. Kusemini manje lapha singena u7. Hayi ngathi ake ngiye khona lapha ngoba vele sengilate. Lapha na uqala umsebenzi masokulate. Ayike ngancenga ke ngayiPort-Natal. La bekuthiwa iyakhona ekuqaleni. Labo kuthiwa ngize ngingayi emsebenzini. Ngiye lapha. Nangempela ngaye ePort-Natal. Uyabona ke mina makusho igeza lo muntu oxakekileyo ugeze ube uhlaki. Ngagqokile amateki kama abhobokileyo. Ngafika ngabhalisa. Anti lokhuzana iholo nje kanje indawo. Wekhona indawo ababizwa kuyo abantu lapha. Abele ngazendlulela nje mina. Ngazohlalela la emva kwabantu ngoba ngiyazibona ukuthi nje ayikho into eyimina yenze ngiqashwe phela la khona abantu abakahle abazi nomsebenzi mina ngwazi nomsebenzi. Basihlalela emuva. Hayi baloko befika belungu bebathatha abantu Hayi futhi hayi ukuthi ngihlalele ukuthi ngoba nami ngizothathwa cha ngihleli nje
ngoba ngiphumulile ngidinda isikhathi sebhasi ukuthi kube u3 ibhasi yasekhaya ayi-3 hayi ngahlalela lo mlungu ngamkhonjiswa kahle ephesheya nemoto yakhe ngayikhonjiswa kahle eqala ngo12 eBrown hayi angithi kwathi lele buthongo hlele ezitulweni emabhentshini kwathi kwakhona engithinta la egxalabeni ngangabheki ngala ngavele ngalolu umqala ngathi ngabheka lapho ongena khona izimoto hayibo nayi le moto yalomlungu owokuthi uphesheya hayi wabene waphuma ngambona kahle ebeke nezibuko la phezulu uye kanye ugqoka ingubo eqhiphuka ngala emaceleni lo mlungu ukuthi uphesheya ubekile izibuko la phezulu ngathi mina nguye kanye lo mlungu engakhonjiswa Ushembe bathi nangu umlungu uyokhipha ekuhluphekeni kodwa usephesheya okwamanje hayi ngabuye ngahlala ngathi wolokoqa ngoba vele ngeke angithathe ngitshela kanjalo phela mina uyasijaja yebo ngeke angithathe ngoba angifundanga angaze ngisebenze nasemakhishini hayi ushusha mhlawumbe yamazi uyakade la eHome Affairs awumazi hayi angimazi khona ushusha ke esebenza khona lapha ke ngalezo sikhathi athi ushusha nangu uMrs Edward ngithi mina nguye kanye nesibongo katshelwa phela ukuthi uMrs Edward nangu uMrs Edward ufuna intombazane ezosebenza unengane eziwu4 nendoda yakhe bawu6 athi ke engakakhulume besathulile abantu athi nibhekeni nonke babheka abanye basukume bame nyawo mina ngibe ngithi ngiyazi phela mina ngeke azangiqasha ngithi ngoba ngiligeza angikho esimeni sabantu ingxaki hayi abesethi yiza wena mama asukuma umama ngibona ukuthi ufake le-avalo nebhandi layo ungumsebenzi athi anyathele 1 2 athi Mrs Edward no sis athi hayi awugezanga kahle mama phindele emuva aphinde umama yohlala akhombe ngentombazane eshone izicathulo ezigcojileyo inyathele kabini intombazane athi uMrs Edward no hayi athi ushusha hayi kangisazi ke manje madam kanti ufuna bani wena awuze wena omengezi nyawo athi angimfuni ke lo omengezi nyawo sekudlala manje uNkulunkulu baShembe uzwile dlala uNkulunkulu ke manje umuntu oklini umphendulo ongcolile mina ngithena uyongibona ngani uMrs Edward ephesheya mina singazange angithi bathi bona sizokukhombisa yena hayi athi ushusha sebebathathu abantu abahlaliswe phansi abesethi ushusha madam ngicela ume la efasteleni ubabheke bonke naba usikhethele wena ukuthi ngompho umfunayo athi okay asendele efasteleni izibuko zakhe uzibekela phezulu ababheka sibheka cha ke mina ngibhekanga kwamuntu ngoba ngiyazi ukuthi mina ngenze inqatho athi uMrs Edward wani oleleyo mvuseni kana ngilalanga qonqudwa losisi athi ololeleyo mvuseni kusho umlungu uthi vuka nangumlungu ethi nawe umbheke athi ushusha esho ngesingisi madam owana akabhalisanga lokubhalisa la ukuthi ufuna umsebenzi ligeziya Nkosi yami lisaziphumulele nje lisazosuka lihambe athi makaveze ubuso bakhe ngifuna ukubona yena lokuthu uyahlanga impela hayi Shembe hayi athi ke athi ushusha phakama ke umuntu wenkosi umlungu uthi ufuna ubona nawe mina ngimtshelile ukuthi hayi wena uziphumulele nje uzobuya uyaphi hayi nangempela
ngiphakame na athi umlungu iqinese Hawu madoda. akese athi ushusha madam luhlanyo uzingenele nje lo wabona abantu behleli naye wahlala ayi athi umlungu makese Ngifuna yena. akese utshela ukuthi washo isililo ehholo basho abantu bathi akakwazi ukuthi umlungu angaqasha igeza sikhona athi ushusha emntu wenkosi ngiyeza njalo wake wasebenza ngithi mina cha wona ubholo phasi unawo ngithi mina ewe nginawo athi uphi ngithi mina nawo ngiphethe ushekers isikhwama sami ushekers anginaso nje isikhwama athi ukhiphe ngiyukhiphe ngimnike athi yo ugeza nje kanti unawo udomphasi ngithi ke mina hayi nginawo athi umfazi omlungu jikela ngalo ungene kuthina ngale hayi ngijikele ngiyongena lapha kubona sihlale phansi etafuleni athi umfazi omlungu wake wasebenza ngithi mina cha athi awuna inhliziyo encane nginengane ehluphayo ngithi mina ayanginayo athi ungasebenza uhlala kithina kodwa ke makuphela inyanga noma nge-fortnight ngithi mina ngingakwenza lokho athi unazo izingane ngithi mina nawo amantombazana awu-2 athi ahlala nobani ngithi mina ahlala nomani angisenguyile phela ngisekhaya manje hayi-ke athi-ke yena-ke akhulume noshusha-ke sivete athi ngizomthatha ngiyomtraya athi ushusha madam uzombuyisa lingakashonela namhlanje athi yena kanti cishe ningasambuyisa Hawu madoda. mina ngikhuluma ngama-reference engawukhiphela wona 10 years ngasebenzeli mesisi Edward nange endlini akhona ngakuvezela Ushembe usetshala uthando kuyena ushusha akaboni ukuthi la kudlala umlingo wasezulwini manje. Akazi lutho phela ushusha Ayi. nami futhi akazi lutho ngifana naye ushusha ngoba kwandaba lethi Shembe mina ngiyazi kwayona uyayibona lonto wangithatha kwesisi Edward ngutshela abantu bangilandela bayakhala ukuthi umuntu ngeke amthathe kwayena ngiyahamba mina ngiyongena emotweni baphikisa ukuthi omnye kuzongena mina emotweni ngeke aze amthathe kwayena lo umfazi omlungu babheka kanje abanye bayakhala ukuthi angeke aqashe igeza sikhona umlungu waphesheya Futhi uShembe uyabahambele emaphusheni belele. uNkulunkulu phela lo. Wafika ikhuluma into ungamazi. Yenzeka njengoba eshilo ukuthi nangu umuntu ozokukhipha osizini. bathi manje emsezweni wami ngani ngawa phansi emgwaqweni la imigwaqo ehlukana khona Ngoba sefikile phela lo mlungu manje. Mina ngiyaphikisa. Uyaphikisa wena. angazi phela ngithi angimazi kwaShembe loyo Shembe. hayi-ke sayofika ekhaya lakhe ungathi ngiyadlala mangingakutshena inqumbizi umhlabathi lo ngaphandle kuhambe kwakhiwa izindlu khona la edanendumi emathayizini indlu yami ingazakhe ziwu4 nezindlu ezidla ngaphakathi edanendumi ziwu4 ihlabathi indunduma ihlabathi Usuyatestwa ke manje. uzwile zange ngikhulume kwami wathi-ke ubonile ngathi mina wathi yena uzosebenza ngathi ewe ngizosebenza wangiphakela ukudla wamongomisa indlu wathi idla nako ukudla ngiyabuya manje ngisokuthengela i-avalon nayi insipho yokugeza ngasala ngayithatha ishawa lana ngadla wabuya sengihleli sengimlindile ngathatha i-avalon ngafaka ngaze ngiyigqoke nale avalon ungayibona i-avalon yami isekhona namanje ingaka ukuthi manje isekhaya hayi ngangena qale ngasebenzisa udasiphendela awona wonke nomhlabathi ngiwuthela lana ngithini kwantu bangishalele ngathini ngageza nezitsha ngokushesha futhi ngangiselula-ke ngeso sikhathi kwakuhle kwabanjeya ngathi-ke mina ngicela ukugoduka namhlanje ubekhaya kwaziwa ukuthi angibuye ngize ngiyosho ukuthi nje umsebenzi ukuhlala khona hayi wavuma wanikeza imali ngagibela ngayikhaya ngafike ngasho ekhaya ngathi wona uzima umsebenzi lapha na wabona izinto ezakhiwe endlini ilo nalo ingazi u4 izinto ziwu4 ihlabathi sila endlini hayi ngasebenza iwashing igcwele ubhafu ayishaya gcwalo line
Sahlala kanjalo-ke noMrs Edward. Sahlala 2 years. Kulo nyaka wesithathu. Mina ngaqala kaMrs Edward ngo-1983. Uhlale emajadi nje naqale ngo-1983. Ayike kwathi ngo-1987 kwanethi ivule ezinkulu. Ayike useyangibuza-ke imali yini akubhidlikanga njengoba izindlu ziwe kangaka abantu befile kwathi ningathana ushila izingane nawe endlini zodaka. Ithi-ke mina angazi. Athi nathi imali angobheka. Ayike nangempela-ke ngayithatha imali ngahamba ngayobheka ekhaya. Ekhaya-ke noma phela kwakuludaka kodwa umhlabathi lo ohlangene namatshe. Hayi ngafika ngabhidlikanga. Mase ngilele ebusuku ekhaya ngizova ngibuyela emsebenzini bafika Ushembe. Angazi phela mina ukuthi boshebe. But akasikhulungelwa ke thina manga. Manje na into eba ukuthi basho njalo nasengidecide ukuthi ngoba akubhidlikanga la ekhaya sofanele umtshela ukuthi umlungu ubhidlikile enzela ukuthi angakhelile ezoba ngiyami. Mase ngilele ebusuku bathi asikhulungelwa ke thina manga. Maye baba. Athi ngawe lamadoda ebefikile la athi nakhulungela manga hayi ake ngivume. Hayi ngafika iqiniso ngalibeka lo. Ngathi mina madam akubhidlikanga ekhaya ku right akho kwami. Nengane futhi zibuyele esikoleni akho lutho. Athi yena hawu uyazi bese sikhulumile sinoTom uTom ngeindoda yakhe. Ukuthi makubhidlikile kini sizothatha inkonto lake ngokuncishelwe istand. Ihambe yokwakhela umuzi ekhaya. Kathi-ke mina awu athi ehene ngithi-ke mina hayi phela-ke mase ngakhelwa ngubasi ngeke phela ngakhe ekhaya mina fanele ngibe nendawo yami. Athi-ke yena kusasa uzokusebenza nayo imali uhamba ufuna indawo yakho-ke yokwakha ubase uzokwakhela. Hayi ngempela ngahamba ngaya enduneni hayi la kunecala lasemzini kwelinye nje icala la kuyitiyela umgwaqo wakhona ngathi noma kuyanetha noma kunjani nezikole i-high school ngala i-primary ngala ngifuna nje indawo eseyikhululekile. Hayi nangempela ngaya-ke yathi induna hayi indawo yezinkomo leya kodwa-ke akuyondawo yami. Ngathi ngiyitshelile inkosi lapha ngiqalile enkosini yathi inkosi akuyondawo yamuntu leya indawo yami akho umuntu onendawo lapha. Hayi-ke nenduna isho naku-ke lapho-ke manje sizoyibamba khona-ke sengikhokhile ama-receipt mayiyosikwa. Mase ufanele iyosikwa le ndawo induna enginikeza idate. Hayi ngiye kusika afika amadoda athi la sikhuleka inkomo la athi ungisikhuleka imbuzi la akho umuntu ozokwakha ushiyelene endaweni yakhe lo muntu. Kanti mina abazi le ndawo lena veli ngizoyikhomba nje veli nginikeziwe ubaba mkhulu noShembe. Phela sengiyazi manje ukuthi khona uShembe. Mina bangithatha ngelinye ilanga esibonakalisweni bafika bangikhombisa abantu bakithi bathi uzokwakha la izindlu zizoba la noShembe bekhona. Kwathiwa le ndawo ingamatshe ungayibona moya ekhaya ngamatshe. Bathi le ndawo lena indawo yamakhosi amazwe wonke. Wonke amakhosi amazwe akule ndawo. Wena ngoba nawe uthwele amakhosi sifuna uzogcina la. Sizohlala nawe. Ayike bala abantu nayo. Hayi shaya isikhathi nami phinde emuva. Usikile cha. Phinda futhi ngelinye ilanga ngiphinde. Ngithi ngiyafika amadoda asholo kanisho nalo. Asho uqabane ephathele nobhushu. Hayi ngithi mase ngilele ebusuku. Afike lamakhosi. Amakhosi amadala ahamba nabo Ushembe laba phela mina ngibazi. Kodwa nje ngumqali wendlela nothi babe sebethi ngeke thina sesisikelwe izinduna. Senza ngabomu njoba bexabana nje. Asifuni ukuthi lana kumi isandla senduna. Koze kufika undaba ezitha. Sifuna undaba ezitha thina la. Kube uyena obeka isandla sakhe. Futhi athathe istini asibeke la kuzoba khona undaba ezitha. Hayi izinduna. Ngithi mina ke ngivele phendule kanje sengivuka ngithi mina nginguthatha ngubani mina engabiza undaba ezitha.
ngicela nihambe niyomlanda nina ngoba mina nginawo la umandla ngicela nimlande nina hayi ngilale uthi ngakusasa bathi ngolosibini uyosikelwa kundaba ezikha-ke ulungi ngolosibini olulandelayo ngathi ngoba kushonina ulungi abakithi Ushembe ngamakhosi awu-2 hayi ngihambe-ke ngiyokele induna ngiyifonele ngiyitshele hayi ithi induna woza mntanami kodwa kunzima amadoda akafuni nale ndawo akhaphela kuyizinkomo ithi mina hayi noma kunjalo ngiyezi ubatshene ngiyezi hayi-ke nangempela ngifike ekuseni ngebhasi ya-8 qala umsindo hawu vele iqhamuka imoto ngala iqhamuka ngaphezulu u4 doors athi umuntu nayi inkosi idlule hayi iqhamukela ithi shwi idlule kanti ayidluli iyakojika ngithi uma uzongena ekhaya uqala ngathi uyandlula kancane ekhaya bese uyajika uyangena iyojika athi umuntu hayi nayingena ibizwe ngba nayingena basukume bonke hethi hayi nayi inkosi istrongo inkosi yasingasekhaya iyaqadazela ihlike ithi senisikelele le ntombazana athi bona hayi ndabe zithi yafika manje le ntombazana bese ngayisikele bese sayibingelela athi ngicela nonke niphume niye lapha emphezulu emgwaqweni imina engizoyisikela awungasho ngathi abakhulumile ke manje hayi nangempela wanyathela wathi into enkulu izoba la ezesizulu ngoba singabantu engizoba la kodwa lena enkulu izoba ngala ngasesangweni azumvule ilitshe laphansi emhlabathini abhumbe abese athi nalo uphawu lokuthi indlu enkulu izoba la sasina kuthiwa makafika asibeke hayi ke athi amadoda kuphelile-ke seningagoduka-ke athi sengene emotweni athi uliphethe utshwala lamadoda ngithi mnayi nangumdlangisa azangitshele athi-ke yena-ke dlangisa athi yena hayi phela umuntu wasedorobheni lona ngizomthini mina athi unayo imali ngithi mina nginayo athi-ke yena-ke banikeze basale bawusithengela ngale kwamanje e-grocery store vele ngikhiphe imali yenkesi nedrinki nesibhabha sejiki athi ngena la emotweni ingene kuyena emotweni sihambe angangibeki kule stop esilayidusi hamba ngibeka kwesinye esiphambili ngiyele emsebenzini kusho ukuthi-ke umuzi-ke ngawuthola kanjalo-ke